Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel lethu eyonqa phambili Umkhanya Kude TV. Inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Ukhwalithi Biyela ushiya ngalazi laphana kubaculi bakaMaskandi, eveza ukuthi banomona laphana wey'ngane zakwethu, abakwazi ukweseka umculi mayefika laphana wey'ngane zakwethu. Into eyenzakalayo bayamthatha bamfake ngaphansi kwamaphiko abo. Ubeseveza ukuthi uMaskandi awufani namanye ama-genre. Uma ufika emculweni kwamanye ama-genre, uma ingoma yakho iyi-hit bayakwazi ukuthi bekuvume, kodwa kuMaskandi akwenzeki. Thina ngale kokhuluma kakhulu sizokulandela ukhwalithi uzwe ukuthi ukhwalithi bekade ethini. Siyichanele hamba phambili Umkhanya Kude sithi siyabonga. Inkinga abaculi abafuni ukuthi beveze lo muntu emphakathini lo osolele ngoba iyinkinga. Akekho umuntu ofuna ukushiywa enkundleni kuthiwa ngaveza umuntu waqeda wangishiya waphezulu ngoba umuntu osevisiwe uyalalela. Baningi futhi abantu abanetha lapho ngethanda ikhulupho laba industry ngeke kanjalo ngoba ikwazi. Bawo ingoma iyavelela iyatrend. Ngizothola umthatha bamfaka phansi kwamaphika. Naye ngenzala bese yavuma lokho engabe sayibuza. Usho kanjalo ukhwalithi Biyela ebhonga emswaneni. Ngiyacetha uma umusha wenze okulungile, ucindezela subscribe, cinzele nebhell ukuze uzothola njalo ama-notification.